Ngicela nginibikele namukele kuzonke indawo la kuzofunywa khona le video kama ngumsizi aka Inkosi yoKati. Noma uqala ngale channel qinisekisa ucinzile subscribe uzowathola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Sekuphinde kwavela esinye isigameko sokudutshulwa kwesinye isikhulu samatekisi eMnambithi nokusola kuba ke udutshuleka noma ke udutshulwe kanye nendodakazi yakhe endaweni yase ST Charles ngaseLinda Tavern namhlanje owenganzo indaba ke lezi ethinta abantu abaningi njengoba ke nasey'nkundleni zokuxhumana bayaqhubeka ke bayakhuluma ngayo. Nangomunye uthi ke ivulelwe ke lento yesibhamu la eMnambithi, nangomunye uthi ke ayibantu izibhamu eziqhuma ke emini kanje, nangomunye uthi ke eyikwazi ke ekwanzima, nangomunye uthi ke namanje eMnambithi kusadutshulwana hayi-ke iqalekisiwe leya ndawo. Ingane kwethu zinjalo ke indaba, ngifisa ukuthi ngizuvula lakho nombono wakho uthi wena ucabangani ngalo daba. Hlala lapha kwi-comment section.